Sanibona Zamani Zulu Nation, namhlanje sizofunda isiZulu ngengoma. Ninjani? Mina ngiyaphila, ngiyabonga. La nginiphathele ingoma emnandi ecula iMthente. Isihloko sengoma sithi simqonda ngqo. Kodwa anocabanga kahle ukuthi baqonda ukuthini uma bekhuluma ngezindaba zezimpi nokulwa. Asizwe ukuthi ithini ingoma. Bafana bemtendeni iyayibona lempi ilalele bafana bemtendeni bafana siyenze njani asiphusheni lempi sishonse. Mnandi le ngoma ngiyayithanda kakhulu. Abafana bemthente angithi kuchaza iqembu labo. Lo muntu obiza phezulu ufuna ukukhuluma neqembu lakhe. Ubuza ukuthi bayayibona lempi yini. Manje impi kukabili. Kuchaza impi mhlambe phakathi namazwe amabili. Kuphinde kuchaza iqoqo labantu abalungiselela ukulwa. Inamandla le ngoma. Bayavuma abanye bethi ilele phansi. Okusho ukuthi amabutho acuthile noma abhacile ngoba belindela impi noma ukulwa ngoba amabutho aseduzane noma ayeza. Ilaleleni umholi useyabuza ukuthi yini indaba ukuthi impi le ilele phansi. Lento ingikhumbuza imeme ehlekisayo mayelana nokufunda isiZulu. Bathi ukusifunda isiZulu kulula. La, lala, lala la, lala le, lalela, lalela la, lalela le, lalela la, lalela le. Manje ilaleleni kuchaza kabili nakho. Kuchaza ilalela ini ukuthi impi iyalalela. Kuchaza nangokuthi impi ilaliswa ini. Ukuthi yini eyenza igobe ilungisela ukulwa. Lo oholayo uyaqhubeka, uyabuza. Bafana siyenze njani asiphusheni lempi. Bafana siyenze njani? Okusho ukuthi njengoba lempi isikhona sizokwenzani? Bayaphendula abanye bethi asiphusheni lempi sishonise le. Asiphusheni lempi sishonise le. Okusho ukuthi asilweni nabo, sibaphushe bebaleke. Zakushaya uvalo ukepenene. Luzokushaya uvalo ukepenene. Ukepenene manje kuchaza isimo sovalo ozoluzwa njengoba usubhekene neqembu lemthente. Thwa uvalo gege. Uthwa umsindo ovalo olushayayo. Uyezwa na? Basabuza ukuthi uyezwa lolu valo yini? Uyothi wabonani? Sebeyasho ukuthi vele ayikho into abazoyibona ngoba bazoshaywa ngokusheshsha. Ngakuthanda impela uma becula kamnandi kanjena. Manje lapha iMthente siyadlala neqembu leya. Benza ukuthi yilena ephendulayo lapho bezama ukuchaza ukuthi hawu kwenzekeni empini. Lapho bebuya emakhaya bazothi hayi nathi asazi ukuthi kwenzekeni, asibona ngalutho. Sebeyangena eculeni sekune beat kumnandi bathi thina iMthente
asimzumi umuntu. Ukuzuma kahle kahle ukuqhamuka nje umuntu engalindele. Bathi abenzi lento. Benzani? Nenzani imthente? Nazo ke bamqonda ngqo. Benza ngendlela. Abasiwo amagwala abazoqhamuka ngemva kwakho bekushaye. Bazofike bebhekene nawe ukuzokuhlasela. Manje sebeyasho amagama ezindawo eziningi. Bethi kuzo zonke lezo zindawo bebhekana nabo ngqo abantu abazozama ukubahlula. Noma beya kuphi bazoshaya noma ubani ngengoma. Manje uyakhumbula ukuthi ngitheni ekuqaleni kwale video ukuthi anocabangisisa kahle ukuthi bachaza ukuthini uma bekhuluma ngezindaba zezimpi nokulwa. Manje bona bakhuluma ngokulwa ngengoma. Basho ukuthi bazoshaya noma ubani ngengoma, hayi ngesibhakela noma okunye. Abaculi bamaskandi banjalo, bayathanda ukucula izingoma batshelana ukuthi yibona abayiqembu eliphezulu eningizimu. Kodwa ngiyathanda impela indlela imthente iyenza ngayo ngoba kuvusa izithombe ezinqonweni zethu zezimpi zakudala lapho amabutho ayechutha eshaya indlamu nezingoma zakudala zezimpi. Ngisho ngisafunda esikoleni sasishaya izingoma futhi indlela esenza ngayo ingikhumbuza kakhulu indlela imthente eshaya ngayo amahubo nezingoma zabo. Ngiyazibuza ukuthi mhlambe amahubo nezingoma zakudala zingase zibe nomthelela yini ezingomeni zesikole eningizimu namhlanje. Njengoba siyabona ukuthi kukhona lo obiza phezulu bese kukhona abanye abavumayo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi niyibukile le video. Ngiyethemba ukuthi niyithandile. Ukuvala ngizohlala enye ingxenye yengoma ngifake ama-subtitles esingisi ukuchaza ukuthi bathini lapho imithente izibongela. Ngiyabonga kakhulu. Salani kahle bafundi. Ukuthi yini eyenze igoba. Ukuthi yini eyenza ngisho ngisafunda esikoleni sashishaya